Sanibonani babukeli, kusaseyili champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafikhi ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu wakhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Awuyi bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje inkosi yamsenekelwe senekelwa usisi lana. Sanibonani emafikhi. Kiza nomadaba lamanyala wendoda yami embi engayithanda nobubi bayo. Yathi mase inemali yangijikela. Ngashada nendoda yami eminyakeni eyi-15 edlule. Ngamthanda ngenxa yokuthi kwakumngane nami. Sahlangana emsebenzini. Ngabona inhliziyo yakhe ukuthi no lo muntu ulungile noma emubi nje kodwa inhliziyo yakhe yinhle. Ngathi la ngangixabene khona nesoka lami nango esengiduduza Nkosi yami enginakekela engichecka time to time ngabona no lo muntu lona uyena kumele bangabe ngithandana naye. Kwasho ukuthi-ke umuntu wesimama ukwazi ukuzishelela. Ngalinda ukuthi uyozangishela nangempela wagcina sezincama washo ukuthi kudala ngithanda but ubengazi ukuthi uyongitshela kanjani besaba nokuthi kuyomosheka ubungane bethu. Ngabe sengimtshela ngathi awu if bowukhulumile. Nami ngizizwa kanjalo kodwa-ke bengeke ngikwazi ukukutshela lokho ngumuntu wesimame. Sathandana-ke nangempela sathandana nje kwaba mnandi. Kwazi kwaphela 2 years sisebenza lapho la sasisebenza khona. Luckily wathola umsebenzi ka-Transnet. Mayethola umsebenzi ka-Transnet ngasala-ke mina lapho la sasisebenza khona ngoba nje womsebenzi wozibhedela lo. Wangena kwabona ukuthi izinto ziyenzeka. Wathi hayi ubecabanga ukuthenga imoto but ufuna ukuyovela ekhaya ayikagijime nangempela ayovela. Futhi kube into esheshayo ilobolo likhiphe seshade ngihlale naye. Babe bangibuze abangani bami ukuthi indoda embi kangaka uyingene ngani? Uyingene ngani indoda embi kangaka? Ngisho ngithi ayikho ngobubi nobuhle lento. Ingenhliziyo yomuntu, ngithanda inhliziyo yakhe. Ngingathanda inhliziyo yakhe-ke inhliziyo yakhe iwuye. Ngithanda yena wonke ngenxa yenhliziyo yakhe. Ke sibe nengane yomfana. Then jiki nje ingane nje nabo ma-4 years so ubaba usengishintshele manje. Usenemoto. Usebhuni madlisa yena. Usekahambe Friday ayobuya Sunday. Mangibuza ukuthi bokuphi na i-weekend yonke. Athi bengisahambe nabangani. Ukhohlwe yena uthi unomndeni. Mina nengane ucabanga ukuthi sisele nobani mawuzashiya weekend yonke. Lento yakhe ngiyibona ukuthi inyukela impela. Uxolisa nje ngaleso sikhashana next weekend futhi akabonakala ukuthi uphi. Phithi ngiyizwe ngandletshananye ukuthi ubaba la ekhaya phela uhamba namantombazana afake encane iziketi lezi. Hamba namantombazana amahle afaka ama-wave amade angaka. Kunjalo na? Bathi yebo kunjalo. Ngibese ngithi mina lo engitshela ngizicela ngake lezo ndaba ongilethela zona uyazi. Noma ngabe yini ayenzayo mina ngizele nginengane umyeni wami futhi. As long as akwenza lokho abuye eze kumina. Anginankinga mina. Ngibe sengiyambuza-ke maseyifikile ukuthi wena kuthiwa phela sobonakala namantombazana agqoke incane iziketi. Ayikho leyo nto leyo. Ngithenge elinye ilanga nje ngizihlalele. Isithombe. Ngisisendelwa inamba engingayazi. Nangu uhleli nengane ezincane la ziyamdonusela
zenza wonke upetu lo uzimthela ngamashampeni ngithi hayi bo hayi mayifika ngimbuza ngithi baba ngempela usayiphika le ndaba ukuthi wena ubonakala namantombazane ezigeti incane hayi bangijwayela kabo abantu ayikho leyo nto leyo ngimvezele ngithi nazi izithombe nayi nevideo aqala bamba ngezantsi mayibamba ngezantsi kanjalo axolise ngithi hayi ngiyaxolela ngicela ukuthi uyiyeke lento ngicela ukuthi manje iweekend neweekend ula ekhaya mawufuna ukuphuza phuzela endlini nangempela kubaba hayi aziqoqe futhi aphuzela endlini hayibo 3 months down the line nangu baba futhi usengitshela ukuthi yena yazi aphatha umfazi yena ngaphuzela endlini engathi umkhovu uzaphuzela le yena la ithanda ukuphuzela khona namanye amadoda hawu kunjalo na baba yebo kunjalo no right mina wami engabe yona into ekujabulisayo leyo akho nkingi ungahamba baba uhambe uyokwenza yonke into ofuna ukuyenza le hayi baba enze leyo nto yakhe awu phithi nako nkosi yami ngaphansi sengiyanuka hayibo kanuka into engaziqondi manje ngaphansi ayingiphuthume eclinic bangitshela ukuthi ayi ngine STI hayibo baba so hamba uyongilandela iSTI ezinganeni ezincane manje ngaze ungijwayela kabona uyafeba ube uzongitshela ukuthi baba angikaze ngiphumele ngaphandle mina ngihlala nawe la ekhaya ngilala nawe kuphela ngithembakele kuwe angikhuphukele ngolaka hayi ngizehlise nje ngoba phela ngishonga lento ukuthi mina ngikaze ngiyoganga ngaphandle hayi after 2 days angiyanake nomuntu onedrama noma umuntu osixabene ngiyamkhulumisa after 2 days abuya azoxolisa imkami ngiyaxolisa ukuthi yazi ngesinye isikhathi stress somsebenzi yizo lesi singenzisa izinto ezirong ngithi baba mawune stress phela emsebenzini buye uze kimi uzoxoxa nami njengomfazi wakho sibonisana angisona isilwane baba futhi angikunikeza stress mina kufanele manje mawufika la ekhaya une stress ake emsebenzini ukhulule ngoba phela uyazi ukuthi mina ngisupport ngayo yonke indlela hayi ngiyaxolisa mngama ngithengele imbali ke lapha ngithengela ama gifts hayike sixolelane futhi sibe right hayibo futhi ubaba nangu futhi sekuyazwakala ukuthi ugijima nengane encane hayibo akuphelelanga ke lapho mangivuka ekseni ngathi ngizavuka ekseni ngelinye ilanga mangivuka ekseni hayibo nangu baba uyaphuma nentombazana ngale kwenye indlu esingayisebenzisa uphuma nentombazana bayophuma ngasegate ngithi hayibo njalo baba avula igate phuthuluka intombazana ibaleke futhi ngingayigijimisi ngibe ngiziqhubekela ngiyozingenela endlini ngizenzele into zami ayabuya azoxolisa baba sothatha amantombazana uzolala nawo la endlini ayaxolisa phuthu lapho nje ezinyangeni ubaba vena afike nayo intombazana azongena nawo la endlini mayingena nawo la endlini udakiwe ubaba athi yabona mina ngengize ngizwe ngomfazi mina ngiyindoda mina isithembu futhi la ekhaya sivumelekile lo kuzaba umfazi wami omncane so ngizangena naye noma esayintombi yami la endlini angizolinda ukuthi kuze kube unkosikazi wami ngeke uzungitshele lutho funa ngihamba ngiyolala mina bemthatha ihamba naye yolala ngale yabona ngakhala ke ngalelo langa ngakhala ngaripotela usisi wakhe ukuthi hayibo ubaba manje usenza ukuthi nokuthi la ekhaya and lokho akungiphathe kahle angazi ukuthi into ekumele ngiyithini masenje na hayi usisi wakhe kamfonele ngakusasa abuza ukuthi hayibo kwenze njani nangempela kufika abobhuti bakhe bezokhuza axolise ke nangempela hayi bamtshela ukuthi kumele uyohlawula ke buka makoti ngoba phela songimonile ngalendlela hayi nangempela ahamba yohlawula edlule leyo nto phuthu baba angabuyi iweekend angabuyi phela Sunday hayibo nangeviki elilandela ubaba kabuya ngiye emsebenzini ngaleli lesibili iviki ngoba phela nangengcingweni ngiyamthinta akekho baba mangifika emsebenzini kuthiwa lo muntu hayi lo muntu wagcina ngalela viki lela angabuyanga ngalo ekhaya hayibo ngibike kubo ubaba kasatholakala nake emsebenzini manje yombheka ke hayibo hayi nje ngempela vena nje nyamalale nje futhi inyanga zaba u7 qhamuka ngesi8 mayiqhamuka hayibo cephila ubaba uluzile njengoba kuyindoda enomkhabe enomqalo omkhulu ongaka uluzile ubaba iweight ubaba ubuya kaphathanga moto baba imoto ikuphi na hayi imoto
Shonele nalo kubonakala ukuthi akafuni ukukhuluma. Mase kuzwakala ngamahlebezi leyo ntombazana awayehlala kuyo, yathi mabathengisa imoto. Thengisa imoto, thatha imali intombazana yashaya yachitha. Yabuyela kwela kubo la engazi khona. Ngoba yona kuzwakala leyo ntombazana kwakweyake eZimbabwe. Yashaya yachitha intombazana, yamyekisa nomsebenzi yathi bazoqala ibhizinisi. Thatha lezo mali zamabhizinisi bezovula ngayo ibhizinisi, intombazana yashaya yachitha nazo, sebuya nje akasena lutho kumina. Hayi mayibuya ngimtshele ngithi hayi baba, ngikunyamezele kakhulu futhi kodwa ngihluleka manje. Into engiyicelayo nje iyodwa ukuthi sihlale la ekhaya ngoba phela ngeke ngize ngixoxe ngithi uhambe. Nami futhi ngeke ngize ngishiye umuzi wethu lo muzi sobabili. So sizahlala la ekhaya kodwa mina nawe sisathintane. Hawu kodwa mngami songenza kanjena ngoba naku sengilahlekelwe yiko konke. Ngithi no baba, ungablame ukulahlekelwa yiko konke. Ulahlekelwe yiko konke ngoba uthanda. Uziyekela emsebenzini awuxoshwanga. Wathengisa imoto angazi ngikuphoqa. Waphisana ngemali entombazaneni angazi ngikuphoqa. So ungalinga uzenze victim baba. Masihlale nje ngokuzwana. Ngiza kuphekela njengomyeni wami, ngiza kuwashela kodwa iyodwa into, asithintane. Mengabe ngifuna ukuthintwa, uyokuhlonipha lokho, ngiyophumela le ngaphandle la ungeze ukungibona khona, la ngeze ukubonwa futhi abantu abakwaziyo ekuzohlambalazeka isithunzi sakho. Umuntu ongaphandle uzabe ebona siyindoda nomfazi mina nawe sihloniphekile sike emzini wethu. Konke okuqhubeka la ngaphakathi uzobe engakwazi. So ke ngiyacela ke baba ukuthi uhloniphe lapho, nawe futhi mengabe ufuna ukuphuma emantombazaneni ngiyakukhulula baba, because so wakwenza lokho ngaphandle kwemvume yami. So manje ngiyakukhulula noma inini mawufile ngathi ungayothola something ngaphandle, uphume uyozitholela in peace. Nami mengabe ngifuna ngizokwenza njalo. Hayi indoda yaqala manje yakhala, hayi mina ngeke ngize ngikwazi mngami ngiyakuthanda. Ngithi baba kulungile, nami ngiyakuthanda impela kodwa lezi moso ngidlulise kuzona angeke ngisakwazi ukuthintwa kuwe. Ungilethela izigulo ngaphandle, ngashawa ama-STI engingawazi. Manje ngikhathele baba, ngicela nje ukuthi siyibambe kanjalo. Hawu kwabanzima ukuthi akwamukele lo kodwa wagcine kwamukele. Ngamxolela futhi saba nje noxolo nje, siyahlala sizibukela iTV, ngimphakele, ngimwashele, ngimenzele konke. Kodwa mase eqala ethi uyangithinta, ngiyamkhumbuza ukuthi no, njengoba nje ngangishilo ukuthi kanje asithintani mina nawe. Siphila leyo mpilo nje namanje, umyeni wami nengane, ingane ihappy nabazali bayo and ibona kufudumele ekhaya kuthandwana. Ayazi ukuthi ekamelweni asisathintani sinobaba. Nasekamelweni silale ekamelweni elilodwa. Lilodwa ikamela lethu linemibhede emibili, unombhede wakhe nginombhede wami. Akasaphumi ke manje. Njengoba engasaphumi ngiyabona uzama ukuthi ngize ngigcine ngixolele. Impela ngixolele kodwa angeke aphinda uthintwa umzimba. Injalo nje indaba yamanyalo umyeni wami.